Angithi sonke siyovota kusasa. Ya. Phakathi inside. Yabo nje kusukela izolo ngilala nebhasi lami. Number 1. Mana ke Dlamini uzovotela lephi iqembu? Hawu uyangazi phela mina ngi-LMF eyi-1 angishintshi. Wena uvotela? Hayi, mina lami ivoti leyimfihlo. Hawu. Dlamini, bengisacela ungiboleke u200 rand ngifuna ukuthenga idatha. Ngizokuphesha mengihola ngeyi1. Awu. Wemahe uthe ivoti lakho liyimfihlo. Ngisacela nezinkinga zakho zokungabi namali zibe yimfihlo. Okay, ngizovotela iJFK. Engathi ungalahlekelwa ipass before uvote. Hawu baba. Kodwa wonke umuntu unelungelo lokuthi avotele noma yini ayifunayo. Yini nawe i-JFK? No mina ngizovotela iKFJ mina. Yazini namhlanje la ekhaya ngithi kuzodliwa iklabishi nophuthu. Hawu, kodwa baba ubutha uzokothenga imathini nje. Ngithi mina nemali yami ne-LMFAO yami sizodla uphuthu neklabishi la ekhaya. Finish and clap. Hawu kodwa baba, awukho fair. Makhuzwayo, ubrush indoda yakho phela ithenga imathini. Uyayakuvota kusasa mpembe. Hawu kodwa Dlamini, ungakangibeshu ungibiyela, usungixina nje indaba zokuvota. Ufuna ngoyixine ngani? Ngenqindi? Hawu Dlamini olani ulaka kusa nje. Kwenze njani? La mabhetshe uma uthi awuyikovota kusasa ngicela ungihambelela kwami njengamanje. Uzubuye mhlambe ngo-August kanje. Ah. Hayi, hayi Dlamini, khululeka ngizovota. Yazi Dlamini, kunengoma engizanayo la. Mabhetshe awukahle. Kanti kwahlala kuwumculo wena yini? Kancane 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 umculo. Asike sikhulume ngenye into, awumancane ngomculo. Asixoxe ngenye into, uzame enye topic. Okay. Manje weDlamini ngabe kwenziwa yini ukuthi Kaizer idliwe ngo5-1? Lalela lo mabhentshisi. Mhlawumbe asikhulume ngomculo ngoba ngiyabona ukuthi kwezinye izinto wena uyisilima. Ngesilimo ngokuthi iKaizer yadliwa ngo5-1. Uyisilima ngoba awuboni ukuthi le topic oyiqalayo izokwenza ukuthi udla mina kushaye. Awumtshele. Sengumtshelile. Aw, Dlamini, ngiyacela phela bhuti mfethu uthenge ematheni namhlanje. Hamba otshela iJFK leyo ozoyivotela ikuthengele imathini. Mani wemahewu, yini ekwenza ufuna ukuvotela iJFK vele? Hawu, uzovotela iJFK inhlangano ebheda kanje? I-JFK ngiyivotele sokuthi ithembisa ukuthi izokwenza imfundo ibe compulsory kusukela ka grade R kuye college. Compulsory meaning izokwenza isiqiniseko sokuthi bonke abantwana abadeserve ukuya evarsity bayaya. Lokho okuyinto epersonal kumina since ngingakwazanga ukuyofunda ngenxa yemali. Bengalindele ukuthi unempendulo eqondile. Mina ngithi ufuna ukuvonelela i-JFK le ngoba ubaba ka-M eyikhansela layo. Kubalekile ukuthi mangabe uvota uvotele ama policies eqembu, hayi umholi. Uqinisile uBucks. Cha kanti ungezike la kwami. Lokho akusho ukuthi woza la kwami. Fusek. Okay. Manaka, wena mapentshisi uzovotelani? Mina ngizovotela iZCC. Dlamini, uyalazi iqembu ekuthiwa iZCC? Hey angiyazi, hey asemaningi nawo amaqembu epolitiki. Hey. iZCC sigxume yazi yavula iqembu layo lezepolitiki. Ilaya la wena Zavola. Azohlekisa ngeZCC. Inkonzo kababa leyo yazi. Akuzoxhuma ngigxobe mina manje bodle ngeZCC. And futhi mina ngisho ukuthi ZCC. Ngithe mina iZPC. Oh. Hayi madoda, as long as sazi ukuthi ubani engamele simvotele kulonyaka, it's fine. Yeah. Yeah. Uma ungavoti hayi uzoyisola. Elinye lami uzwazi. Ungavoti. Ngelinye ilanga uzoyisola. Ngelinye ilanga uzoyisola. Ngelinye ilanga uzoyisola. Mama. Mhlambe buyela endlini. Abafazi. Eh wena ufike kanjani la kwamfuse khamba? Hayibo. Eyabani le pasi? Hayi, elami lelo bhasi. Mahewu. Usukhulu iphathi. Kane yakhe Dlamini wena. Eh elami lelo bhasi leshala. Oh. Eh ungabuka isithombo na man. Oh, Dlamini. Sesibukile. Elami leli bhasi. Liphi lakho ibhasi njengoba luntata nelami nje uthe lakho. Hawu kanti ke isiNgisi ngiyashaya mina malume. Mhlawumbe ingakho uma uthi asikhuluma nje sibaleke. Ingoba uyashaya. Hayi bo hey malume. Ungahliphi eside kanje. Ngizokugwaza mina. Manje. Hawu, mjomba ngehla nje encane sengizogwazwa. Uhaha oyi-1 bowanele. Lalela. Kasine bahamba baye esontweni namhlanje. Okusho ukuthi uyeza uzolala la. Ngakho-ke hamba uye kaNgwenya uyoboleka isipontshi umbhedo wami namhlanje. Hawu mjomba mntakasisi kuyabanda kulezi insuku. Ubani kodwa ongalala phansi? Savumelana mina nawe ukuthi omunye uma efika nentombi omunye uzolala phansi. Ngakho-ke Hawu, phela makunjalo kusho ukuthi wena mjomba awusoze walala phansi. Ebuthonto phela leyo malume wakho. Ufunani wena la? Ngizobhula makhosi. Veza imali kuqala. Makhosi, uyazi nje ukuthi sihola ngeyi-1. So bengizocela ukubhula la ngesikweleti. So simese sihola ke bese ngiyakukhokhela. Okay. Ngizokubhulela. Kodwa inkinga zakho ke ngizokutshela ngomhla ka1 sunemali. Hawu, mekuswela awukwahle mfethu. Yazi ngilahlekelwe yipasi lami lana and kusasa kuyavotwa. Hawu, ulahlekelwe yipasi? Hayi letha la u20 rand ukubhulela fast. Wayilanda kaNgwenya. Uyakhumbula last week isiphuza wabambisa ngayo ufuna ubheki. Oh! Ngiyabonga mjomba. Hey wangiphuca kanjalo ke eqathe emlonyeni. Hey uyisilingo mntakasisi. Hey. Uzoba u-200 rand kanye nenzalo kwa-60 rand uthole ipasi lakho bhuti. Yazi ngino 20 rand. Uyazi nami nginomshini okuhluba ubhanana. Mana ke umshini wokuhluba ubhanana uzongisiza kanjani endabeni yepasi lami? Hayi, ngeke ukusize ngalutho. Njengoba nalo 20 rand wakho ungeke ukusize ngalutho. Ungakwazi ukungirentisela lona ipasi lami noma i-hour elilodwa. Ngizothi mangiqeda ukuvota bese ngiyakubuyisela. Mana usho. Umshini okuhluba ubhanana. Ungakwazi mhlawumbe ukuhluba ama-olintshi uma ubheka? Na. Hayi-ke, shuthi nami ngeke ngikwazi ukusiza. Mana Ngwenya, yazi umshini wokuhluba ubhanana angikaze ngiwubona. Bengisacela ungibonisa wona lo mshini wakho. Umshini wokuhluba ubhanana? Anginamshini wokuhluba ubhanana mina. Yazi wena, ngihalela ukukushaya. Hayi nami. Siyafana amawele kanje. Wo mana Ngwenya, bengingakushayi, bengikusikaza. Hey, hey. Bewu self defense Dlamini. Ngiyabonga Dlamini, ungisiza noma ngike ngivotele iqembu lakho? Ya. Kubalekile ukuthi wonke umuntu avote kulonyaka. Hayi cha, ngiyaqala ukukubona wenza into eselfless kanje, okusho ukuthi userious ngempela ngalento yokuthi umuntu kumele avote. Impela. Oh. Imali le ngikhokhelele ngayo ipasi. Ngizibambe emkhulweni wakho ngolesihlanu. Hawu kanti Hayi, akho nto yamahhala la mahewu. Dlamini, what if ngivotela yona ke i-LMFAO yakho? Ah. Hawu Dlamini mfowethu. Angikhankasi mina ngemali yami. Uma ungavoti hayi uzoyisola. Ngelinye ilanga uzoyisola. Ungavoti Ngelinye ilanga uzoyisola. Ngelinye ilanga uzoyisola. Ungavoti Ngelinye.